Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande akubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Sibonga kakhulu kuNkulunkulu ngethuba sipha lona ukuba siphinde sihlangane sibe kanye naye futhi namhlanje. Ithuba elingandele umuntu bekufanele simbonge uNkulunkulu simdumise silibambe ngezandla zombili ngoba leli thuba alandele umuntu. Ngiyacela ke siguqe sikhuleke sibeke inkonzo yethu enkosini sicela ukuthi ibe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo ukuba silibone usuku lanamhlanje. Sibonga Nkosi ukuthi ube kanye nathi. Sibonga Nkosi ukuthi usenzele umusa namhlanje kuba sithola ithuba lokuzihlanza, ithuba lokuzingcwelisa, ithuba lokubambisisa lokho osinikeze khona. Kwangathi kungaba yilona lo yabusiswe lenkonzo alibambe iqiniso angathengisi ngalo ngoba wena Nkosi Jesu indlela neqiniso nokuphila. Akekho za kuwena ngaphandle, akekho yakubaba ngaphandle kwakho. Siyakubonga ke Nkosi, thatha udumo lungolwakho lukufanele ikhathi zingakabikho namanje wena ongebone nohlala ekukhanyeni okungesondelwe kukho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele kuba sikwazi ukuhlangana futhi ngalendlela namhlanje. Udumo lonke lungolwakhe lomfanele. Siqhubeka ke nenkonzo yethu ethi ukukhuleka nokukholwa, ukukhuleka nokukholwa. Sizofunda ke izwi lethu lomgogodla lapha yakuMarko chapter 11 verse 24 othi, ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo, konke nicelayo kholwana ukuthi nikwamukele futhi nizoba nakho. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Asiyeke lapha siqale besikade siqhubeka ke nezwi lethu abaseKolose chapter 4. Sizoqala ku verse 2 ngoba sibheke lapha ku verse 6 bese sigoqa indaba yethu ephansi kaKolose chapter 4. Uthi ku verse 2, qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga. Kuyaqiniselwa ekukhulekeni. Why kuqiniselwa? Ngoba ngesinye isikhathi akulula ukukhuleka. Kwalimaza abafundi, umoya wawuvuma kodwa inyaka ibuthakathaka. So kuthiwa masiqiniseleke ekukhulekeni. So uyakhuleka bese uyabonga bese uyalinda. Ulinde ekukhulekeni unokubonga. Asikulindi sihlezi, silinda simbonga uNkulunkulu simdumisa ngokuthi usesenzele lokhu ebesicela. Athi verse 3, nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Kwasho uPaul eboshiwe sejele, nami ngiboshiwe kodwa ngikho ejele. Ngiboshwe ukuthi ngizibophezele ukuthi ngizomsebenzela uNkulunkulu no matter what. So lokho kungenza ngibopheke ukuthi kufanele ngimsebenzele uNkulunkulu, kufanele ngikwenze kuyintando yakhe noma ilula uxolo noma ngabe iyashisa kodwa kufanele ngiyenze intando kaNkulunkulu. Noma liyana noma libalele umsebenzi mawuqhubeke. Mawushe umsebenzi isho njalo iculo etilongweni. Mawushe umsebenzi zonke izinsuku ngisela. Angazi wena mawushiye ezinye izinsuku ungamsebenzeli uNkulunkulu. Mawushe umsebenzi bafowethu. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo. Verse number 4, ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma.
Abanye bathi sebeyambulela imfihlakalo kaKristu kodwa bangayibonakalisi ngendlela okufanele bayibonakalise ngayo. Bangayivezi ngendlela uJesu afisa ivezwe ngayo imfihlakalo yakhe. Asivezeni imfihlakalo kaJesu. Masivezeni bafowethu imfihlakalo yakhe njengokuba yena efisa futhi njengokuba yena ethanda siveze. Asivezeni imfihlakalo kaNkulunkulu. Verse number 5. Hambani ngokuhlakanipha kuba bangaphandle nithengisise isikhathi. Simele ukuhamba ngokuhlakanipha bafowethu kubona bangaphandle. Futhi sisahamba sikwenze okufanele sikwenze isikhathi singakadluli ngoba siyadlula. But asingeneke konke lwamavesi esikhulumile ngawo besidlula nje ngoba kudlulwa ngesinye isikhathi ngendlu yakhiwa. Verse number 6. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo. Kuyoliswe ngosawoti ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Ukukhuluma kwethu bafowethu makube nomusa njalo. Ungabi nodlame. Ungadiliki nje. Ngathi udilike entabeni. Cha, ukukhuluma kwakho kube nomusa. Kuyoliswe ngosawoti. Usawoti ngake ngawuchaza. Usawoti wenza ukudla kube mnandi. Usawoti wenza ukudla kungabi duma kodwa kube mnandi. Uqolo. Kube mnandi kube netaste. But uma usufake kweqa usawoti futhi uyakona ukudla. So masidla ukudla kuyoliswe ngosawoti. Ngamanye amagama masikhuluma ukukhuluma kwethu okuyoliswe ngosawoti. Kuthi izinto zizimbi zonakele ngenxa yamazwi akho kufanele ngathi ufaka usawoti kuthi nobe engakhulumanga kahle ezwakale kahle phela ngoba wena usufikile wakhuluma ngomusa, wakhuluma ngamazwi ayoliswe ngosawoti. Ukukhuluma kwenu makube nomusa. Unawo yini umusa wena mawukhuluma? Noma udlame, noma uyadilika nje, noma uyaphahluka nje, unawo yini umusa na? Kukubiza ukuthi ube nomusa ekukhulekweni kwakho. Ube nomusa ekuyaleni kwakho. Ube nomusa kukho konke okwenzayo. Kube okuyolisiwe ngosawoti. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo kuyoliswe ngosawoti ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. So abantu abaphendulwa ngendlela efanayo. Baphendulwa ngendlela ezingafani. Ushilo uJesu wathi ningabolungiselela ukuthi niyothini kodwa uMoya oNgcwele uzonifundisa ngaleso sikhathi enifanele ukukhuluma. uMoya oNgcwele akamfundisi umuntu ongenawo umusa okhuluma ngamazwi angenawo usawoti. Uzodilika abantu uphahluke wenze yonke lento. uMoya oNgcwele udinga umuntu owazi ukuthi wenzani, umuntu okhuluma ngomusa nangobubele, umuntu ohlonipha abantu, umuntu obeka abantu endaweni yabo. Bese uMoya oNgcwele uyaqhubeka kusize ukudla kwakho kube okuyolisiwe ngosawoti. Ingakho kuthi ukukhuluma kwethu makube nomusa njalo kuyoliswe ngosawoti ukuze sikwazi ufanele sibaphendule ngakho bonke abantu. Bonke abantu bafuna impendulo, basifuna kubazalwane. Izimpendulo zifuneka kumakholwa. So ukuze ukwazi ukubaphendula ngendlela efanele, khuluma ngomusa. Ukukhuluma kwakho kuyoliswe ngosawoti. Kunjani wena okwakho ukukhuluma? Kuyolisiwe nje? Angiyabuza, kunjani okwakho ukukhuluma? Ufanele phela ukukhuluma kuyoliswe ngosawoti. Uma ke uyindoda ekhulekayo, uyakwazi ukukhuluma ngomusa. Ma uyindoda ekhulekayo, ukukhuluma kwakho kuyoliswa ngosawoti. Ma uyindoda ekhulekayo, mangithi uma uyindoda ekhulekayo bafethu ningangizwa kabi, ngisho wonke umzalwane la nofaka iskate uyindoda ekhulekayo. Ma uyindoda ekhulekayo uNkulunkulu uba seduzane nawe. uNkulunkulu uyakuzwa, uNkulunkulu uyakusiza ngoba uyindoda ekhulekayo. Masibenike amadoda akhulekayo.
Masibene abantu abasondelene nomdali wabo. Sisondele kuye isikhathi siseseduze ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesondele umuntu. Masondeleni ke Nkosi yethu Jesu. Uyasithanda, uzinikelile ngenxa yethu. Ukukhuluma kwethu makube nomusa njalo. Ukukhuluma kwethu kuyoliswe ngosawoti. Ukuze sikwazi ngoba uma ukukhuluma kwakho ungayoliswe ngosawoti awuzukwazi ufike ubaphendula bathini abantu. Futhi uzoba udlame, uyabona nje awuzuba nomusa. Awuzuba nasikhathi. Yayibona lonto le ungabi nasikhathi. Kanti ngomoya ongcwele unaye. Ungabi nasikhathi. Kanti mhlambe ukuthi awusazi ufike uphendule uthini. Umoya ongcwele uzithulele uyakubuka nje. Kanti nguyena phela uzosifundisa ukuthi sikwazi ukukhuleka ngendlela efanele. Asilekelele, asincede, asinxusele. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuqonda umoya. Ngakho sidinga ukunxuselwa umoya kaNkulunkulu. Masihlaleni ke uNkulunkulu bafowethu simkhonze ngomusa nangeqiniso. Ngoba unguNkulunkulu wokuthula. Yena yedwa uNkulunkulu oqinisileyo, a true God. Laba abanye bayifake. So siyamdinga uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Siyamdinga ngendlela emangalisayo izimpilweni zethu. Mhlambe wena ubungaboni ukuthi uyamdinga. Phela ngesinye isikhathi uma elokho eseduze kwakho, ugcina ungasanakile, ubona ukuthi izinto ziyazenzekela kanti khona yena. Ngafica enye ipost kwenye indawo. Bengizoyibheka kuze ngithathe isikhashanyana. Mangisakhumbula kahle ithi you will only know the value of water once the well dries out. Ngakho uzokwazi ukubumqoka bamanzi ePitso noma alapho akha khona, uwazi ukuthi amqoka kangaka mhla aphela. Ngoba uma ingaphelile ugcina waqhaphaza nje ungawanakile. Kanti azophela. Yabona lezi inkonzo. Ngiyababona abanye bayabuya babephumile. Kodwa kusekahle ayikho ingcindezi. Khona abazokukhalela ukubuya, bafuna ukubuya beyisola ngesenzo sabo. Hayi bazofuna ukubuya ekhaliswe. Bazofuna ukubuya bezozizwa kaNkulunkulu. So sidinga ukuhlala ezinyaweni zakhe. Sidinga ukumlalela bese siyakhuleka ngokukholwa. Sazi ukuthi esicelayo sesinako. Pray in faith. Ngavela uthandaza unkante nje. And if uthandaza in faith ubala amagama, awuthandazi izinto ezingenamsebenzi, awuthemelezi because you are praying in faith. So uNkulunkulu wokuthula. Mina ngisho yena uqobo makaningcwelise nonke anilondoloze inhliziyo zenu. Kuze kube usuku lokubuya kweNkosi uJesu. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyacela ukuthi ube nathi. Namanje Nkosi busisa le nkonzo iwenze umsebenzi empilweni zethu. Singaveli sikhulume noma kanjani, siligadule imlwethu. Silindele wena Nkosi usicoache ngomoya wakho ingcwele ukuthi kufanele sibaphendule kanjani abantu bangaphandle. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Qhubeka kuwenza umsebenzi. Qhubeka uNkulunkulu wethu khomba amabala. Siphenduke nathi singabe ngabaluzwayo kuphela izwi lakho singaphenduki. Siyakubonga, thatha udumo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Kwangathi ke endaweni zonke nikuzo uNkulunkulu angaba nani aniqinise. Aniqinise nje. Siyabonga, siyanithanda kakhulu. Qhubekani nisikhulekele, nathi siyanikhulekela. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uvalelisayo, Baba uNsibande signing off. uJesu Kristu inkosi.